Jesu wabajela abalandeli bakhe eseza kubuyela ekhaya ezulwini. Hambani nifundise ngegama leli nani, izizwe nizazise indaba yonke yami. Hambani nimemeze elami ivangeli, nibafundisa abantu amazwi omthetho wami, okuthi okholwayo ngoba osindiswayo, nokuthi oganayo ngoba obhujiswayo. Hambani emandleni aphiwe onke kimi, bekani ngoba nani nakhona kuphelele, ekusho wenyukela phezulu ezulwini, basuka baya ezweni beshumayela izwi. Hambani nifundise ngegama leli nani, izizwe nizazise indaba yonke yami. Izizwe nizazise indaba yonke yami. Hambani nimemeze elami ivangeli, nibafundisa abantu amazwi omthetho wami, okuthi okholwayo woba osindiswayo, nokuthi oganayo woba obhujiswayo, nokuthi oganayo
yezweni ba suga ba yezwe suga ba yezweni beshu mayela basuga ba yezweni ba suga ba yezwe basuga ba yezweni beshu mayela egusho when you get up Zulu ezuli basuga ba yezweni ba suga ba yezweni ba yezweni beshu mayela basuga ba yezweni ba suga ba yezweni basuga ba yezweni beshu mayela basuga ba yezweni ba suga ba yezweni basuga ba